Lila. Ufuna ubufakazi bokuthi uAJ umbulala ngithi? Uzobuthola ke. Lo bufakazi ngizobufaka la ekhabetheni kaAntara. Slima ska AJ. Sekudlula iminyaka eminingi uAntara ashona. Kodwa salokhu ubeka impahla zakhe njengoba zinjalo. uAJ udinwa kanonwabo. Makhona uthinta lelikhabethe. Uma ngabulileza la ezobheka ubufakazi kuleli khabethe. Kuzophinde kube mabheketwana kulomuzi. Lila. Ngikufisela inhlanhla. Antara. Kuzomela uphephise lobufakazi, ha? Yebo. Lux mibohoza hlala phansi siqala. Moglai Shahi Paniye. Uzongitshela yini masinyane? Kulungile. Lo shatini amhlophe owenziwe obilisiwe. Ungitshela kanjena ngizoqeda kanjani pho mina umsebenzi wami? Awungitshela masinyane phela ngicela Lila, mina ngiyozela mangiqeda ukudla. Kulungile umuzokwenza noma uyake nje siqotho. Lakshmi, uphethe ubuthongo yini? Kulungile. Ngizomgada mina. Ngiyabonga Saru. Vele ngiyaporeka nje kubalana. Saraswati, awuzeli angithi wena. Angithi ngisho ukuthi ngeke uzongitshele kancane kanje. Cha, lutho nje. Angizeli inhlobo. Awungiboni yini? Buka, wangibona, yangibona? Yebo. Ngizokugada kahle nje mina khululeka. Igravy elimhlophe lenziwe ngo-anyanisi obilisiwe, yogurt, cashew kanye Saraswati, kwenzakaleni Lila? Uzokhona ukuyenza Silungile lesisivinini? Usho ukuthini uzokwenza? Buka indlela athayipha ngayo. Uzama ukuqeda yonke into ngokusheshsha. Ufuna ukuthi uAJ uma efika ebese eqede yonke into. Angithi njalo? yiloko engikufunayo. Saraswati, kulungileke. Wena kusho masinyane, mina ngizokubhala. Qala ngilalele. Uma ngabe sithosa uanyanisi uzoba mnyama bese ubonakala. Ini utheni? Ngikutshele kanye angithi manje kumele ngiphinde ngiphindile. Ngicela uphinde lokugcina ngiyacela. Uma ngabe sithosa uanyanisi uzoba mnyama ushe bese uba. Saraswati bo, mina ngizwa lutho nje. Uma ngabe uthapha kancane ngenze njani? Mina ngizokutshela kanye ngeke lokho ngiziphinda. Yebo. Khuluma kanjena ke uyabona manje sengiyakuzwa kahle. Yini inkinga yeni nini? Iyala ndlela enisebenza ngayo le. Iyala ndlela yokwaba umsebenzi le Saraswati letha la. Wozani? Asiqaleni ngohla kuqala. Yebo, Indlela kumele kume ngayo. Bhala. Krish Lorraine. ini Krish Lorraine. ngicela ungitshele bantu spelling. Akangitshelanga AJ ibhalwa kanjani. Ungitshele nje ukuthi ngikubizele yona. Asikho eklasini lokufunda la. Krish Lorraine. Elandelayo, Ratatouille. Ratatouille. Musungqolozela wena. Shesha Ratatouille. Elandelayo. Fettuccine Alfredo. Fettuccine Alfredo bhala wena. Ungakwazi ukuthi uyispele bandla. Ke ngikutshela ukuthi libhalwa kanjani ngikutshelile lokho. Bhala ngokusheshsha. Elilandelayo guacamole. Emva kwe-fettuccine Alfredo. AJ, uyamona ulilo ukuthi nje angakoqeda ngisho nefile elilodwa. Angidinge mbiko wamuntu.
Kodwa ngazile ukuthi ulila ngeke uqede umsebenzi anikezwe wona. Futhi nokuthi ngeke ngilindele into eqondile eqhamuka kuyena. Ingakho ngimgwebile. AJ, ngiyaxolisa bandla. Ngicela ukuthi ungiphe isikhathi esincane nje ngizoqeda masinyane. Abiram. Hayibo, lo muntu ebenza umsebenzi wakho usuku lonke manje ufuna ukumjezisa. Kanjani Abiram? Ma, khathale ukuthi umsebenzi uthatha isikhathi esinganani. Umphumela lo msebenzi wona obalekile. Kodwa akakwazanga ukushicilela amafayili amane nje osukwini. Ingakho ke nje ezokugwebeka. Kodwa ngizake ngisho ukuthi mina ngifuna ukujeziswa. Ngikulungela ukuthi ungijezise ngendlela yakho. Lila, Gogo. Angakaqedi mina umsebenzi. Ingakho kufanele ukuthi mina ngijeziswe. kulungile. Ulilo sekulungela ukufunda. Kodwa ungamjezisi kakhulu. Ngobani ma? Kungani isigwebo sobalula? Le ntombazane yasola mina ngokuthi ngumthumbi. Waphinde futhi wangithatha isoko ephixi. Kuza kanjani ukuthi athole isigwebo esilula kanje? Ma, usuku bonke emnyango. Futhi lesi isona sigwebo sakhe. Abiram. Wena ulilo uzohlala kanjani ubusuku bonke ngaphandle? Angeke azahlale ma. Ngifuna ubusuku bonke. Isona ke isinqumo sami sokugcina leso. Nefoni yami ngishiye ngaphakathi. Angabe ngilalelile iculo futhi. Angiboni umuntu futhi mina lana. Ngisho manje ngelana akekho futhi. Ngabe ngisixoxela naye kokungenani. Ngizokwenza njani ngempela? Buka isibindi sale ntombazane ejwayelekile. Ngamula ifoni ngikhuluma naye. Ngeke ngisakuzwela Revati. Lalelake, ungakuzame nje ukungiziba ngoba mengenjalo Makungenjalo uzokwenzani? ngeza kini ngalo lasuku. Ngizohlangana nobaba wakho base ngihlale naye phansi base ngiyamtshela ngqo isehlakalo wena ongenzele sona. Revati, ngifuna ungilalele kahle, ngenza noma yini ukuthi ngikuthole. Ukukhumbule lokho.
7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLwesihlanu on yours truly Zizonke Sisonke DSTV channel 169.